Ungabe owesilisa okeyibona ukuthi lapho esendlini encane uyibona amehlo akhe sewaphosa buka kamakhelwane ebona ungathi uthe ukuba kukhulu kamakhelwane kunakuyena. Asikhumbuze lokho. Abantu besilisa bahlukaniseke kabili, kukhona abama-growers, kukhona abama-showers. Kuchaza ukuthini lokho? Lapho nisetoilet nisuke nonke ningavukeli. Okwenza ukuthini? Okwenza ukuthi khona babukeka ungathi bakhula isidalo kanti khona babukeka bebancane. Lokho akusho ukuthi mase kulungele inkonzo yasekamereni laba abakhulu bayohlala bakhula abancane bohlala bancane. Ama-growers chaza ukuthi babukeka bebancane kodwa lapho belungela inkonzo yasekamereni bayakhula bebe bade. Kanti ama-showers kuqonda ukuthi lokhu umuntu ayikhona kuvele kuqine nje akukhulu okutheni. Yabona-ke ungajaha ukuhalela into zakamakhelwane. Ngesinye isikhathi mhlawumbe wena omkhulu kakhulu mase kufike kuthondaba. Khumbula siyokwenza ividiyo ngelinye ilanga yosayizi ukuthi kubalekile noba mkhulu.